leya nto leya bekopela into yethu ukuthi mfundisi umzisi uzothi ushumayela naye ikhasela bakubone eqwaqwa kwipulpiti lakhona. Awushaya abantu no kuzobe ngasiyona ingelosi yakho ezoyishumela lapha kuzobe nguwe. Uthomo uprofeti wa-experience nenkazimulo. This man of God is from Hammersmith. Wa-experience nenkazimulo uMangcwele wamthuma e-America. Bamthuma e-America. Ubengazi lutho engenamali, akenzanga lutho, angithenga ithikithi, akenzanga visa, akenzanga lutho. Wathi Mangcwele isikhwama uhambe e-airport. Uthi ngathi ngimile e-airport ngayithola sengise-America. No, akusingani wena. It's the glory of God. I-problem yebandla, we are limiting God ngendlela emangalisayo. Ngokukhona into ezimele yenzeke before the rapture. Kukhona izinto okumele wasibone before the rapture. Kodwa njengoba nje ubhizi uthola ibandla lakhe okarabakho ukhiphe impisi phakathi kwethu uzosala the sons and the daughters the sons and the daughters ilaba benhliziyo yakhe elasha kapatos elasubra elakosa and now ne-background yabo ayicacile nje. Izinto abakhonza khona abanako abakazokusiza imnikelo kodwa bazo-experience inkazi. Bayaplana abaplane lindela umnikazi wenkazimulo mlindele uzoyibona izomanifesta bazokunanda ukashini bazokunanda ukashini. Dala Mangcwele lesizini esikuyona serious. Uma udlala kakhulu. Uma uwa serious iba serious kakhulu. Isikhathi soba lukewarm, it's over. And lenkazi masihlunga ayihlungi kamnandi, hlunga kabuhlungu. Ngathi neyenzela phana High Court eJohannesburg. Is High Court? Anibook TV? Kontenzela lapha eHigh Court in Johannesburg. There is a case that is pending. Iyatiyenzela into wathi Mangcwele nantsongo lento ekhulumayo. Siqalile. God will expose the rotten things in his house. Kunenkanvasi ngoba sesiyenze indlu kaThixo, indlu yabaphangi. No, ngesithole uswazi ngesitrathu athi inkazimulo zodile nayo ngoba uzolanda ibandla elingenasici lingenambimbi. Nekubo nikiwe ive
yeke lokhu ulwa izimpi ezingakudingi. You are wasting your energy ngezimpi ngasisonde zakho. Dedela umnikazi wenkazimulo. Dedela umnikazi wenkazimulo. And when he acts, akanamusa. Ulaka lwakhe. Sometimes when uNkulunkulu esekulwela, uzubazwele laba kade bekuhlukumeza. Dedela umoya, dedela umoya ngcwele. Ungafuni ukuhlala indima yakhe. Just position yourself. You will see God ekulwela amabhekisi akho. Bengemvusela ka 6 months. Ngivale last month. 6 months. Ngayiqala ngoFebruary. Yale. Kwavuka abafundisi bendawo. Kwavuka ifraternal. Angikhumbuli indaba, angiphathi indaba ye-witchcraft. I have never seen witchcraft ngaleya ndlela. One of the days kwafika inkukhu zizirawunde lokho ngithi ende, inkukhu enqina amakhanda zihambela amakhanda. Wathi umoya ngcwele labo bazobona inkazimulo yabo isebenza. Webandla kakhulu isikhathi senkazimulo kaNkulunkulu lesi. Bele uma usadlala icawu usiphelile isikhathi secawu. Usagcwele ekhanda indaba yecawu, icawu lami icawu lami. Phelile leyo nto leyo. Iyabhidlika lento yendaba zamacawu. Ngoba njengamanje njengoba izo-establish i-kingdom yakhe on earth. Manje asharishwa sinikezwa a kingdom mentality. Ukuthi wena uma se-establish i-kingdom yakhe ukuthi ukhonze gospel wakithi. Singathi uma sihlabela uziphi iguzulu manje le. I-5 lena manje, i-5 lena. Isambu lesisayihlabelela. I-podcast manje lesihlabela. No! Ukhawuthasuka kathayi. But what's this kingdom mentality? Mando shabrekata. Ela suya leka du shabrekata. Sinigazi kule lodwa. Sikumwe kusu. Sikumwe zambulo. Sinigazi kule lodwa. Estisio. Hallelujah. Awe kulu. Ostia sikulo. Asasiyoni. Kule conference. Uya baba. Moshadi yakata. Kulu. We want to experience your glory on the weekend. We want to experience the Shekinah glory in this conference. Parido Shana. Ela Subreka. Well, I wish I tell you this guy I see you. Jesus. Kulu Shana Subo. Kulu Shana Kulu. Shana Kulu Shana. Oh Shana Kulu. Shangana Kuluku, Shangana Kuluku, Shangana Kuluku, Shangana Kuluku. Yasasi is power. But when Kuluku, she's a man. You can go far. She's a man. Kuluku, how Kuluku, how Kuluku. Amanje umangaliso wodwa uNkulunkulu nje. Amanje wodwa uNkulunkulu. Awodwa njena. Awodwa njena uNkulunkulu. Awodwa njena uNkulunkulu. Urakhatha pasita pa. Awodwa uNkulunkulu. Ukuthi ke confess ogqi. Ashaka. Ashakata. Erakuyatas. Kurasumile. Elasina mayadas. Ila subrekata. Unkulunkulu. Sifrejo. Umangaliso wodwa. Ofuna ngasamathuba. Says God.
Sesikhathele ukucawa uNkulunkulu. Sesikhathele ukusoka. Sesikhathele ukuperforma. Sikhathele ukuperforma. Sikhathele ukuperforma. Sesingama-actors towards. Size uNkulunkulu. Size uNkulunkulu. Nabasekade baligcina iconsi lamandla kaMoya Ngcwele, kodwa weNkulunkulu abakaliswe uNkulunkulu. Nasekade bagcina ukuzisandla somdala wey'nsuku weNkulunkulu. Abasuku besonke. I hope you know what push something to God. Something. Say something. Say something. Say something to him. Say something to him. Worship him.